Pastor Musawa Mbatawe, Engaging Life. We welcome you. We're still here at TIC, Trust in Christ. We trust the trusted one. I love slogan sabo, Pastor Chris. Yeah, now sifikile vele ke njengoba ngishilo ukuthi sisendaweni yesigameko. We are so excited ukuba nabantwana bakaNkulunkulu. uNkulunkulu uzozibonakisa kuleli bandla ngendlela emangalisayo. Yes, sinomholi, one of the leaders uNkulunkulu asibusise wasithemba ngazo la eZayoni ubabugwahle. Ngibingelele kubabukeli bonke abazolalela le video nabazobukela le video. Kwazi kwayinhlanhla abafethu kuba nani nje osukwini olukhulu kangaka eTIC. Hayi cha uNkulunkulu muhle siyambonga ngoba ayikho into esifisa nje ukubona ubuyoni bethu ubambene bezinto eyodwa. Yes. I think one of the things esihlale siyiphusha nathi la ku-Engaging Life ukuthi love one another. Sihloniphaneni, sithandaneni. And la into engiyibone la ku Trust in Christ, it's a love and caring. Angazi ukuthi ufila kanjani ngalento le. Ngihlala lapha eSiphingo. Lapha eSiphingo kunento opposite la ngihlala khona kune company yakhe imoto ngeke ngimention. Kodwa ngibona into eyodwa njalo uma bakhe imoto bayifaka ama wiper but ingakanethi. Bafaka ama light emini for ebusuku. La Trust in Christ ke si prepare umuntu simprepare for ikusasa. So namhlanje into enizobe nizizwa nenizozibona abantu esobe sizoba prepare isimo esilandelayo. Namhlanje nje kulonyaka sisho njalo sithi umuntu omusha okhona la akeze azoprepare isimo esingakafiki. Sithi sifika sithole ukuthi ama light afakwe ekhanyeni kodwa for ubumnyama bungakafiki. Kuthi fika ubumnyama athola ukuthi umthola ukuthi unamandla accommodate noma isiphi isimo ngoba ukwazi ukusilungiselela singakafiki. Ngiyayithanda lento eshoyo. Since simele ubuyoni nje sisonke bakwala. Esizweni sobuyoni. Yes sir. Okanye amazayoni wonkana. After singing, after mlindelo, after worshiping this life. Yes. Uthini kumntwana or to the youth yaseyoni uhleli nama qualifications. Yes. Others bane craft in their hands. Abanye banama business, abanye banama degree, yet bahleli doing nothing. Ubakhuthaza uthini, not only khuthazini but umuphi umnyango ongabachanela kuwona. It's high time now emzini wakithi eZiyoni whereby kukhona umuntu ozohlala ekhoneni nento yakhe yedwa. Yes. Ngamthi le njengoba sihlezi kanje sizo displaya le oyishoyo ukuthi onesiphiwo ofundile nohlezi napa bafowethu beza with i project ezothi woza kubeka etafuleni woza sikubone ukuthi unani woza musukuhlala ucabanga ukuthi wena ungcono kunomunye kanti siyadingana mhlambe kuyisummarize ukuthi nami ngiyakudinga nawe uyangidinga nami ngiyanidinga. Uma singabamba lonto sobuyoni ukuthi noma nini siyadingana akekho umuntu ongcono futhi alikho elinye ibandla elingcono kunelinye as long as sisa under umbrella ethi Zayoni. So ukukhuthaza abantu ke ukuthi ke as from now sesiqalile manje ukuthi asiphumeni soZiyoni akuphume ubandla lami bese sibheka uNkulunkulu besenza into ayidalele yona ukuthi uzoyenza emhlabeni. Into ehlala sisho Engaging Life ukuthi we are under one office which is the Jesus Christ our Lord and Savior and then thina singabantwana bakaNkulunkulu si umbrella under uJesu kuphela ayikho ibandla lomuntu but ibandla likaKristu uJesu Kristu uNkosi yethu nomsindisi. It's so beautiful to have this whole wami ngiyithanda ngoba uya understand lento ukuthi umuntu omusha kumele abhekane afayise kanjani izimo zakhe. But nayi ke into lapha eBhayibhelini lithi kana vumelana abantwana beze kimi ngoba umbuso wezulu onjengabo. What is your take ngalokho ukuthi bringing children in the house of the Lord? Ayikho into ebaluleke njenge ngicela ukuyifaka kwiverse. Kune scripture lapha esikhuluma ngenhlamvu yesinaphi. Oh yeah. Esithi ngane yona. Kodwa meke yatshalwa. So uma sibaletha asingabatsheni into ezimnandi kuphela. Khona isikhathi sokugqitshwa. Ukuze utshalwe akujona isizini emnandi. Njengoba sithi ke abeze asifike sibakhombise ubumnandi kuphela. Kodwa siyabatshena nakhona la endlini kaNkulunkulu akhona ama challenges akhona. Kodwa umuntu ume azi ukuthi ngisakwi challenge yokugqitshwa ngisazomila. Sifuna abantu abazothi mina ngishayekile ngaphelele umsebenzi. Mina ngishayekile ngasho umyeni. Mina ngishayekile kwa business yami. But isizini yokutshalwa.
kodwa mekuyamila bese lithi ke iBhayibheli sikhula lesi sihlahla sibe isihlahla esikhulu. Ngithanda bese sithi ke bese simila amagatsha ukuze kuhlale inyoni. Ungaze ubone izinyoni seyihlezi. Yabona nje wasihleli la khona izinyoni ezidinga ukuzohlala kithi izoncela kithi. Kodwa ke khona isizini engathi mangibuza ukuthi ngangashayeka uthi ngo2023 ngeCovid ngangashayeka ngithi ngo2018 ngangashayeka kwakuyisizini yokutshalwa. So masithi vumelana abantwana abeze bazozwa lezi zinto. Ukuthi ungasiboni usubona sisilapha kuma platform akakhulu. Nathi khona la sidlule khona sagcitshwa kwathiwa kuphelile bathi uNkulunkulu uyamthatha umuntu ambeke la afuna umbeka khona. Hey, yeah, inamandla yaphila phambi ukuthi sithetele. We marking 50 years uprising youth in 76. Conveying the message. Was the fight worth it? I think isikhathi samanje u1976 basebenza ngokwakufanele bakwenze ngesikhathi sabo. Now asakheni natho wethu umlando. Akuthi after iminyaka emingaka sekwaba khona ogwala abafika bafika nezinto ezithize ezihlukile. Before nathi nje la emzini wakhe eziyoni bekuthi maku celebrate unyanga kaJune sidlala ama sports bese kuyaphela. Yeah. Now sesizama workshop esizohlala kuona, which means sizoshintsha manje into ekade kwazeka ukuthi sonke silesikhuluma indaba ka1976 balwa thina senzeni thina. The question ihlala nathi manje ukuthi thina senzeni manje ezoshintsha lobubulweni bakithi. Ngiyayithanda bafethu umsebenzi eniza nawo ngoba iwona osizokhuluma ngelanga 50 years ozayo ukuthi kokofika amadoda afika shintsha isimo athi laba basebenza up until la sasuka la manje saqala omunye 50 years ozoshintsha impilo zabantu. Yeah. Before ngidedela Pastor Chris, imfihlakalo nayi la babugwala engaging life. Yes. If we can tell you, engaging life, it's marking a year also. Okay. This year, especially today, and it's marking a year. We're celebrating it with style. Yaqala khona la last year at TIC. Oh wow. Okay. Wow. Yes. So to us, it's not just a year, but ukuthi sithi ababa uNkulunkulu uhambe nathi kwaze waba manje. Yeah. Inhle kakhulu sacabanga ngathi sakhuluma ngathi size nje ku-event so kanti uNkulunkulu silethe umsebenzi ukuthi siqhube size sibe 1 year now. It's so beautiful. Siyabonga kakhulu le support kubazalwane abalandela Engaging Life. Keep on supporting, following us. Usithole konke ama social media platforms yatholakala. Engizokusho kokugcina ngivala ukuthi kana God transcends. uNkulunkulu akatholakala phakathi kwesimo but utholakala ngaphandle kwesimo. Isimo sima-affect yena sa-affecta wena. Sondela kuNkulunkulu njalo. Ungayiphutha mangase ni celebrate unyaka bese sithi singasifaki isibusiso. Yes. Ngicela ukuyibusisa. Ibusisi. Kunaleli verse uma abantwana baka-Israyeli behamba noMoses uma sebelambile uMoses uyaNkulunkulu. uMoses uyaNkulunkulu. Yes. Ukhuluma noNkulunkulu mebuya ubuya uNkulunkulu umnikeze i-answer. Uma sekwehlimana nayo kusibusise ngifuna ukusishiya ku-Engaging Life ukuthi mase kwehlimana lithi iBhayibheli wathi omunye komunye kuyini lokhu. What is this blessing? Ngifisa Engaging Life namhlanje iphume nesibusiso, not an ordinary blessing but an extraordinary blessing. Abazothi what is this blessing? Ngoba makwehla into kaNkulunkulu ayifani neyabanye abantu. Mabesathi abantu umeduze wemoto bathi badlule bangasho lutho akakabi what is this. Kodwa uma umeduze wemoto babuza uthi kabani hayi Nkosi yami ngicela ukuthule leso sibusiso la ngizofika khona kubuza ukuthi obani laba uma nifika ecompany uthi kade sasinifuna ngicela ukushiya leso sibusiso uNkulunkulu angibusise. Please keep on supporting ETIC. Go to their social platforms. Trust in Christ Ministries, Facebook, TikTok, and all their social platforms. Again, don't forget TikTok account, Engaging Life, YouTube channel, Mozart Music. That's what Pastor Chris normally say. The Spirit of the Lord always flows upon the face of the deep.